Ngiyanibingelela zindamapha zezulu. Sizovula inkonzo yethu yokuvalelisa intaba ngesihlabelelo sesithathu. Nkosi busupha abangcwele. Se Nazaretha. Ucoboze Ithazalo Yazinga Ngabuvuyeli Inkosi Nkosi Ubusisi Alobunazaretha Ucabaze Ithazalo Yazinga Ingawuvuyeli Avuka vuka Wena Nkosi Amabulwelwe ngo Uzuhambe Azinga Vuka vuka Uzuhambe Azinga Awuwele Anomasiya Owaskethe Ethiwa Awunga. Bandla leNkosi masikhulumisana, amen. Balelisa intaba. Sizocela ke ngokukhulu ukuyithoba nangenkulu inhlonipho ngisukuma nokuphakamisa ukubonga kubanikazi balomsebenzi, babamkhulu, umkhulu ilanga, khulu nyanga yezini, bakuthi ngolomakhosazana, ngomsebenzi omkhulu abasenzele wona. Ngithi bangadiki bali thina, basibheke njalo ngoba basidala, basibeka kona lo mhlaba wezono. Ngibonge futhi nobuhle nje bomhlangano omkhulu walapha eKenani. Sibonge ke nje nokuhlala kahle kulomhlangano ngoba sesiyawuphetha namhlanje. Akukho engikubonile kuphuma eceleni, ngibona konke nikenza ngendlela yakhona. Ngithi inkosi izinibusise. Engizokucela ke kunina, ngizocela ukuthi niwuhloniphe lo mhlaba, ningawungcolisi, nani nizihloniphe kwayinina. Nani ke nizihloniphe kwayinina. Uyabona, manje niyogeza ngale, akube khona inhlonipho. Ayisithi kade ihloniphe ekuqaleni, bethi umuntu noma eyochitha aguqe ngedolo elilodwa. Namhlanje seliba imphongolo nje manje, hayi noma advertiser yini. Noma nigeza ke noguqa madoda, noma kutshengise kona ukuthi ubungazi uzobukisa abantu, ubukisa abantu kuzolungisa umzimba wakho. Manje senivele ibe imphongolo nje. Ngithemba ukuthi nizofunda. Sibonge ke nezibusiso esithole kule ntaba, engathi zingangasali endleleni, zingahamba nathi size siyofika emzini wokhokho bethu, zifike zisisebenzele. Bese uNkulunkulu labade ngikhuluma ngabo bawenze lo nyaka nje uqalile kube ukuthi siphumelele thina amaNazaretha. Konke sikufisayo basemukelise. Bese kuthi njengoba sesehla kule ntaba yaseKhenani, oshembe basipha amandla, singapheleli endleleni. Bayikhanyise-ke indlela yethu, basiphe nesambulela, noma lishisa benze ngathi alishisi, basenze singalizwa. Konke lokhu ngicela kuwe Bhombela Simasambono, nakuwe mkhulu ngalamalanga, nakuwe mkhulu nyanga yezulu, nawe babathi ngolenkosazana, hamba nathi boshembe sizofika emzini wasebuhleni, kupheleliswe umsebenzi wenu. Ngiyabonga. Hawuphalala kusindaba nje engozini. Mantungu amahle. Ngiyabonga, ngibukele nabantwana benu. Ngeke nganiphi isibusiso, isibusiso sokuthola kunina. Amen, amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo amavesi amabili, sihlabelelo 199. Nkosi kusiphama abangcwele. Bayathandana, awangeke bahlukane, futhi bangeke. Baxabane, bangeke bahlukane, futhi bangeke baxabane. Awumabe exabana, xabana bangabakabani, akukho ukuxabana, xabana kweli leliphezulu. Uhleli phansi ukuba andilo na yilo ileke. Inkosi nibusise.